It's my Grace on Vuma FM. It's 6 minutes before Vuma Breakfast. Kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lwakho namhlanje on a beautiful Thursday morning. Bamba sengiyavala. Cela ukukhuluma nawe nje lo milayezo omfishane ozoqala ngawo usuku lwakho. Ngifuna ukuthi kuwena, uma isimo sakho singakalungi, lokho kusho ukuthi akakabi isiphetho sakho. Uma isimo sempilo yakho singakalungi, lokho kukutshela ngokusobala ukuthi akakabi isiphetho sakho. Isiphetho sakho kumele silunge, kumele isiphetho sakho sibe ngcono kunesiqalo sakho. Uma uqale kabi, uma uqale kanzima, uqala ngeinyembezi, namanje usakhala inyembezi, lokho kukutshela ukuthi akakabi isiphetho sakho, akakapheli ngawe uNkulunkulu, akakaqedi ngawe uNkulunkulu, akakayibhali iconclusion ngempilo yakho. Kusekhona okungcono nokusha nokuhle okuseze empilweni yakho. Funa uqinisekise, ungayitsheli ukuthi ngoba impilo yakho angakalungi, isimo sakho nezinto zakho ayikakalungi, lokho sekukutshela ukuthi isiphetho sakho. Akakabi isiphetho sakho. Khona into uNkulunkulu asayihlela, khona into uNkulunkulu akasayilungisa, khona izinto ezingcono uNkulunkulu akayihlelela impilo yakho. Ukuthi uyakhala namhlanje, lokho akukutshela ukuthi sekuphelile ngawe futhi usugcinile esiphethweni sempilo yakho. Khona izinto ezinamandla amazulu asayilungisayo. Ngiyacela, uma usadlula esimeni odlula kusona, ithawula ungaliphosi, ithemba ungalilahli, ungamkhohlwa futhi noNkulunkulu. Kukhona okungcono kusengavela empilweni yakho, kukhona uNkulunkulu asengakushintsha emndenini wakho, kukhona okusha uNkulunkulu asengakuveza emndenini wakho. Ungalilahli ithemba, ungaliphosi ithawula. Vuka namhlanje kuseni, uphinde uzame kabusha futhi, uphinde uqale phansi futhi ulungise. Uma kukuthi izolo izinto ozenzile azihambanga ngendlela ubufisa ngayo, akakabi isiphetho, akakapheli ngawe, sekhona into esingavela. Uma bewuthandaza umkhuleko kungakaphendulwa, akakapheli. uNkulunkulu uzwile, usahlela, usawulungisa. Bayeke bekuhleke, bayeke bekhulume ngawe, beyitshele ukuthi ayikho into enhle sengavela kuwena, uNkulunkulu akakaqedi. Uma abantu bevala iminyango, uNkulunkulu uvula engcono, ngoba uNkulunkulu akakaqedi ngawe mangakalungi empilweni yakho. Yabona nje, masingakalungi isimo sakho, mayingakalungi indaba yakho, akapheli ngawe. Kusho ukuthi kusekhona okunye uNkulunkulu asangakuveza, sokhona okunye uNkulunkulu akangakulungisa, ngoba isiphetho sakho kumele sibe ngcono kakhulu kunesiqalo sakho. Usizi oluzwile ekuqaleni kwempilo yakho kumele luphele esiphethweni sempilo yakho. Ubokwazi ukuthi, yabona, mangakabi right, mangakalungi, kusho ukuthi akakapheli ngami uNkulunkulu, kusekhona into akafuna ukuyenza. Safuna ukukuhlekisa uNkulunkulu, safuna ukulinezela injabulo uNkulunkulu empilweni yakho. Akakapheli, kusazolunga. Noma bengaconclude ngawo, kodwa uNkulunkulu akakaconclude. Bengavala umnyango, bebhale ne full stop, kodwa uNkulunkulu akakaqede. It was just a season ebuhlungu, isizini ekhalisayo, but uNkulunkulu is not done yet. Sekhona izinto ezizayo, sekhona impilo engcono, sekhona ikusasa elingcono kunezolo lakho. Akakaqedi uNkulunkulu ngwakho. Njalo nje uma uyibona ukuthi isimo sakho sikakalungi, yazi ukuthi it's not the end, khona okungcono uNkulunkulu azokwenza empilweni yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.